Okhulumayo nguSibongile, sisenza ama-probabilities. Masithi nginesikhwama. Kulesikhwama ngizofaka amabhokisi ahlaza amancane angu-8. Ngizofaka futhi nezindingiliza ezingu-9 bese namabhokisi aphuzi angu-5. Nali ngiyalidweba ibhokisi lami angu-5 futhi nezindingiliza ezingu-7. Lesikhwama sami ngizosixukuza bese ngichitha okuphakathi. Uma ngichitha ngizobuka ukuthi kuphumeni kuqala. Kule video ngizogxila ku-probability wezinto ezihlukile. La ngine-probability yebhokisi. Lana kwamele siqagele ukuthi kungaba yini engaphuma esikhwameni kuqala. Uma ucabanga singaphuma nani esikhwameni, sohlanganisa lokhu esinikezwe kona. Lo 8 ngimhlanganisa no9 ngimhlanganise no5 ngiphinde ngimhlanganise no7. Lapho u29. Manje sodweba ibhokisi lana. Ngathemba niyalibona noma lingekho kahle ke sino-29. Sobheka inombolo ephelele yamabhokisi esinikezwe yona. U8 ngizomhlanganisa no5 ibhokisi lanke esinikezwe wona. Lokho kusinika u13. Ngizodweba la. Manje njengoba ngidweba indingiliza nangu 13 lo bengikhuluma nayo esinikeze yona ibhokisi lethu. U13 ngimthole ngokuthi ngihlanganise u5 kanye no8 walamabhokisi esinikezwe wona. Bese manje sesizoba no13 ongaphansi kuka29. Manje sifuna i-probability womubala ophuzi. Ngizohamba nje ngiyoyibhala kafishane. La i-probability yombala ophuzi. U-Y umele ophuzi. La sizoba no5 engizomhlanganisa no7. La lokho ngaphansi lokho kuzonginika 12. Sino-29 khumbula ukuthi konke nakuphelele ku-29. Manje ngizodweba lo12 esimtholile. La kule bhokisi leli engilidwebile ngizodweba u12 wami kube yindingiliza. Nango 12 wami oyindingiliza esimtholile uma sihlanganisa lo5 lo kanye no7. Le ndingiliza yami iphuzu ngihamba ngiyobhala ngithi 12 ongaphansi kwa29. Sithole i-probability lana ka13 ongaphansi kuka29 kanye no12 ongaphansi kuka29. Manje masithole i-probability lokuthola ibhokisi eliphuzu. Nali ibhokisi lami ngiyalidweba. Le bhokisi lami liphuzu. Bese la
sizobhala loku okuphelele lokhu kungu-29. Lana sinamabhokisi amahlanu aphuzu. Manje sigxile kulezi ndingiliza ezinamabhokisi amahlanu. Sisafuna la i-probability. Probability nombala ophuzu noma ibhokisi nombala noma ngumuphi. Siyazi ukuthi inani esinikezwe lona sinikezwe noma sithole u-29 uma sihlanganisa lokhu konke esinikezwe kona ekuqaleni. La ley'ndingiliza zethu ngiyathemba ukuthi niyazibona ukuthi zihlangene. Uma zihlangene la sithola lingaphakathi la okwesithathu la lendingiliza njengoba zihlangene kanje. La ngizobhala u-5 ophuzu. Uma ngibhala u-5 ophuzu siyazi ukuthi uma sibala la i-probability noma esinikezwe kona ekuqaleni njengoba sifuna i-probability yombala ophuzu noma ibhokisi elinombala noma umuphi la. Njengoba siney'ndingiliza nebhokisi la esikutholile uma sihlanganisa sithole u-29. Ngiyaxolisa, sithole u-29 lo esimbhalile la. Njengoba sithole lo 29 la, yini esingayithola? Sino-12 wezinto eziphuzu ezikhona kuzo zonke izindingiliza. Izindingiliza zokuqala ina-7, yesibili ina-8. La ngino-12 ombala ophuzu ilo engiwubhalayo, bese ngizohlanganisa nalo 13 lo. Angeke sivele sibale lo 13 ayedwa. Into esizoyenza ukuthi sihlanganise lo 12 lo no 13 bese sizosusa ngo-5 lo esimtholile njengoba indingiliza zethu zihlangene. Indingiliza lezi zethu njengoba zihlangene kanjena zisinika u-5. Indingiliza yokuqala ino-12, yesibili ino-13 lo engimbhalayo. Indingiliza yethu le sizosihlanganisa kokubili no-12 kanye no-13 bese njengoba zihlangene kanje zisinike u-5. Lena ke sizoyisusa ngo-5. Uma ngiqhubeka la impendulo engizoyithola njengoba ngiyibeke kanjena lesibalo lesi sethu cela ukukhuphuka. Lo 12 sengichazile ukuthi ngizomhlanganisa nalo 13 wale ndingiliza enye bese ngimsusa nangalo 5 lo esithe samthola uma sihlanganisa indingiliza. Impendulo engizoyithola uma sibalile nayi sengiyibhalile ngithola u-20 ono-29 ngaphansi. Le mpendulo le esiyitholile kwamele ihambisane nalezi izimpendulo esizitholile ngaphambilini. Singathi u-12 ongaphansi kuka-29 ngimhlanganise no-13 ongaphansi kuka-29 bese ngimsusa ngo-5 ongaphansi kuka-29. Lena yinombolo yamabhokisi ayiphuzu.
le engizoyibhala. I-probability yenombolo yamabhokisi ayiphuzu ngihlanganise ne-probability yamabhokisi bese ngizoyisusa ngephuzi kanye nebhokisi. La isusa nge-probability yephuzi kanye nebhokisi. Lezi nombolo ngizisebenzisile ukuthi sizosheshe sithole impendulo yethu. Le nombolo yethu le engizibhalile la ngaphezu kwalama probability ngizibhalile ukuthi sithole impendulo masishane njengoba sengichazile. Ngizokhuphuka siqhubeke la. Uma sine probability ka A noma ka B, lokhu kusinika i-probability ka A engizoyihlanganisa ne-probability ka B bese ngiyisusa nge-probability ka A futhi cela ukubhala kabusha futhi no B. Lena iphuzu libalulekile isizothi singahlanganisa lokhu okubili ngoba singakuthola okubili njengaphambilini kule video. Kwamele kube khona esikususayo ukuze singabali kabili. Ngicela ukunenzela futhi esinye isibonelo njengoba sengizoceda ngale siqephu sami. La ngizodweba la. Ngifuna ukunibonisa ukuthi uma siney'ndingiliza ezimbili nangi yokuqala ngu-A, zodweba yesibili la, yesibili ngu-B. Lezi zindingiliza azihambelani, lokhu kusinika u-0. Lo mdwebo ubizwa ngokuthi mutually exclusive. Naku ngiyayibhala la eceleni kwami, mutually exclusive. Okufanayo futhi okusendaweni eyodwa. Lokhu kuchaza ukuthi kokubili ngeke kwenzeke ngesikhathi esisodwa njengaloku esithe sakwenza ngesikhathi esikodwa njengoba indingiliza zethu bezihlangene. Uma kuhlukile la esikhathini esiningi si-subtract konke. Uma senza njalo u-A no-B kuzoba ngu-0. Lesibonelo sami lesi sihlukile nalesi esindlule ngithe ngisenza. Izindingiliza zami zihlukene. Zisinika u-0 uma zihlukene. Ngiyabonga.